How can I lie? Girl, I've been smoking you. You came in my life. Yona manje simamele wena simamele wena. Come on. I fuck with you like long way. I got you all day. It's fine. Sakuza with the venue is fine. I break my bag for it. Run up the way. Nani loku madoda ngeke sidlale nabo. Nani loku. Hayi loku. Hayi kodwa kusizile bafethu uthi lokho kunane kuhambe mfethu. Hayi asilaleni umaskandi bafowethu. Akho. Ufuna uvana. Umaskandi pho. Ufuna ukuhamba na. Sengivela umaskandi wena manje. umaskandi Hamba wena manje. Usinyanyisa wena manje. Yini uzengani?